Kinibingelele babukele emakhaya. Namhlanje ke ngila ngivakashele ubaba uNgonyama sizoxoxa nje ngempilo sikhulisane sibonisane ukuthi siphila kanjani njengoba nazi ukuthi isimo sinjena nje emhlabeni. Baba Ngonyama sawubona baba. Indeed yathi la ngisho abomndeni bebuza beyiphendula bathi ivela phela hlosha amabhawushini. Umkhondo kwaza bafokazana. Hlaza emkhanya kodwa sibona Jimestini. Nginibingelela nje emhlabeni wonke jikelele lokhulumayo uDokotela Ngonyama. Ngibonga umsakazo wami namhlanje. Ningibize ningisondeze eduze ukuthi nawe kube khona nalokho lapho enifuna ukuthi nikhayinsele izwe noma likubonisa abantu ukuthi lokho abakufuna bekuthole. Yeah. Baba siyabonga ukuthi ufikile la. Baba ziningi izinto ezenzakala emhlabeni, ziningi izinto ezenziwa abantu. Isiphatheleni namhlanje indoda ake isikhulise. Kakhulu engathi abantu namhlanje ngithi ngizobabekela khona esithombeni noma ngizobachazela. Okuyeke kubaleke ukuthi noma umuntu uma ephila emhlabeni ngoba ikhonto engeke ngitshela abantu noma ngithi umuntu uma efika emhlabeni usuke nento esuke imbethe noma usuke nenhlahla ezidalwa zakubo phezukwakhe. Lokho ke kufuna ukuthi ke kuyahamba isikhathi isidalwa sikuwena sengimbethe singcole. Masingcole isidalwa kuzavaleka izinto. Okuyeke kufuna ukuthi manje uthola abantu abazofika bekwenze noma mayenza into yakho bese eyakubona abantu ebalekile kuqala la bekusizena abantu ukuthi abantu bekubonele umuntu ohlolayo. Ungatholi umuntu ozokunikeza umuthi engakuhlolanga ukuthi inkinga yakhe isukaphi. Okungenzeka namhlanje uphathwe ikhanda kanti leli khanda khona belisuka khona. Okuyeke futhi ubone leli khanda lisukaphi before banikeza abantu lonto ukuthi mina ingeyokuphila. Kakhulu engithi namhlanje ngizokunaba kakhulu abantu engifuna bekwazi. Kakhulu la endabeni yegubhu. Indaba yegubhu ijule kakhulu. Noma uyayifuna ukuthi umuntu mangabe esesukuma ethi uyofuna lonto yegubhu leyo afuna athola into okuyiyona ezomsena noma mangabe itholakala bese hlangana nedlozi lakhe. Ngoba into mangabe uthola isigubhu sangahlangana nedlozi lezi gubhu sesingaba umkhokha kusasa noma masifike senziwa singahlanganiswanga nedlozi singafike sivale noma sesofana nomuntu othwele wena kusasa lento engajikela umndeni wakho noma nezingane zakho wena uzuba umuntu okuthiwa manje masufile wena sekuhluphe kumndeni ngenxa yakho wena owalanda into bafike bayenza ngendlela errong yangahlanganiswa nedlozi likuwena ngoba into ephilisa umuntu nephilisa umuthi idlozi likuyena. Wayibeka baba. Lento baba yezigubhu uma uyenza noma uyithola kumele abantu beyiqonde kahle ukuthi kumele bayilandele ngomthetho wakhona. Yebo le gubhu ifuna uyiqonde uma uyilanda kumuntu uthola umuntu ozokuchazela ngoba zikhona igubhu ezinhle zikhona igubhu ezimbi engeke futhi ngibeleke egubhini ezimbi ngoba azizenzi la ekhaya kodwa nje igubhu uma uyilanda zinomthetho wakhona ukuthi manje ozotshela ukuthi igubhu iphila kanje noma zenzelwe into kanje kuze iphile kahle kuwena mazi kuze ihlangane kahle nawe zingakujikeli kusasa. Baba igubhu ezinhle ngoba ake singagxili kulezi ezimbi wena udila nalezi ezinhle lezi ezinhle iziphi imkhondo noma imigomo elandelwayo kuzona. Kulezi igubhu ezinhle kakhulukazi ngoba ngishilo mangithe igubhu lezi ezinhle zenziwe ukuthi zihlangane nawe imigomo eyalandela mhlawumbe manje makuthiwa nje usilande ke njengoDokotela Ngonyama ngeke ngisenze ngaleyo ndlela mhlawumbe ngithi mina afika nalabo tshwala mhlawumbe esizosenza ukuthi manje siphila ngalobu tshwala noma sidla lobu tshwala ukuthi mangabe amandla aso ngathi aseyehla uthela utshwala amalogologo uthelayo siwona ukhethe wena sizodla ugoloko lokuthi kusasa ungatholi isigubhu noma ungatholi into ngoba into eyayibengozi uma uthola into bezokuhlabela isilwane phezukwakho leyo nto ibalimaza abantu kakhulukazi uma uthola umuntu ekwenzela isigubhu bekuhlabela isilwane ake ngifanekise ngeimvu uma bekuhlabela isigubhu behlaba imvu bekunika isigubhu imvu oqala ayihlangani nedlozi oqala isilwane sithiwa imvu uma bekunika isigubhu semvu lowo muntu uyakuthwalisa okuyefuna lonto uyibheke kahle ngoba kusasa leyo nto ingakwenzela umkhokha ekhaya ingeke bangela wena wathi umkhokha nabantu abasemndenini ngoba ingane uphile kahle wena ushone ingane zalehluphekathi ubaba bephila kahle benebhizinisi kodwa manje uthi mayishona kwaphela konke uhambe wayothwala wena ungazi noma ungabuzanga lento oyithathayo izofika yenzeni ekhaya. Abantu mabaqonde kahle ukuthi mabangenzi into abangayazi. Yebo. Abantu mabaqonde kahle ukuthi balandela imigomo nemithetho esuke ibekiwe intweni. Yebo kubaleke kakhulu lokho. Baba Ngonyama abantu uma bekudinga bethi manje sifuna ukuza kweNgonyama baphuma beshone ngapi. UNgonyama mawumdinga ulapha eGoli lapha eJimestini kodwa ke kubaleke ke mawuzofika Ngonyama uyamfonela awuveli nje uphoseke ngathi uza kulezi nyanga ezilambayo noma kulezi nyanga uzothi mawufika nje manje usuphethe leyo mali lezi nyanga ithatha leyo mali ukugijimisa imali thina uyasifonela qala ukuthi ngelanga kanje ngizofika ngoba mawuvela ufike ngiyokujikisa mina nalowo mali yakho bami ngilamba ngemali yakho phela ngiphilisa abantu. UNgonyama uyamfonela enambeni zakhona noma kuleyo ndlela uxhumana naye khona ukuthi uzofike uthola ukuphila kuyena. Baba Ngonyama
ngiyayizwa mfowethu futhi ngiyayiqonda. Kunesimo uthola ukuthi into uyayibuka njengamanje uyithande. Mhlawumbe bazosithanda leso sigubhu abasidingayo ngaleso sikhathi. Kuhambe impilo ubone ukuthi hayi no lento angisayidingi. Uyakwazi ukuphuma kuyona usuku wangena. Isigubhu ungasasidingi uyawazi ukuphuma kusona. Kunendlela esiyasenze ngayo ukuthi manje siyasenza manje siyaphuma kuwena. Ngoba isigubhu masisenza kakhulu asifaki igazi lakho thina noma asifaki into ezizothinta wena. Kuphela kunendlela sekutshela lesigubhu senza kanjani. Ngoba isigubhu kuthiwa manje ufuna ugcatshwe ngaso wena. Siyinkinga leyo sigubhu khona abakufaka yona ongeke wazi noma eyokujela kusasa mase sokuthumela kumele abe yasilahle seyoba inkinga ngoba leyo nto yasuke yafaka igazi lakho phakathi. Lesa la ekhaya siyakhona ukuthi mangabe ungasasidingi senziwe ngendlela ukuthi manje sesiyasiyeka. Yeah. Ngicela ukuyibamba lana ke baba. Ake ngithi ke mhlambe sisemhlabeni la siyaphila. Awazi ukuthi umdali uyosithatha nini. Yeah. Unginikezile nazi igubhu. Ngikukhuphuka nazo ngiyayisebenzisa ngendlela eright. Nje nakho sekuyafika ukuthi angisayisidingi. Mhlambe ubaba Ngonyama usengishile emhlabeni. Ngishonaphi lapho? Lokho akusiyimfihlo engayikhuluma njengamanje ngoba sehlupha kwasekuneenyanga mfowethu ethwasa ko Facebook noma ethwasa lapha enkundleni zokuxhumana umuntu afunde le nto ayifundayo ahambe ethi kusasa lapha abantu ehambe edlala ngabantu manje lokho asiyimfihlo engayikhipha la nginikeza umuntu olandele isigubhu othi mangabe yasifuna ukuthi uzokwenza ukuthi nokuthi mangabe ungasasidingi wena noma ufisa kahle ukuthi mina angiseke emhlabeni ngoba isigubhu engisenzayo akusona isithwalo ukuthi mhlambe kusasa mangasekho sekuthiwa mina sengifene nento enginike yona noma sekuvaleka kwawena ngiyenza ukuthi into ephile kuwena ukube nendlela mangithi mangasayifuni wenza ngalendlela mathiwa angiseke emhlabeni mina yeah hayi ngiyayizwa baba ngaphandle kwezigubhu ubaba khona yini okunye okunye kuseceleni akwenzayo kodwa based to lezi imisebenzi leyeni yobunyanga kukhona engikwenzayo kuningi hlukahlukene kodwa ke manje ke kuhlukane ngoba mangabe senza thina into la ekhaya mangabe ngiwenza lowo muthi noma ngiwenzele ngakubiza le mali engizokubiza ngoba mangabe ngibiza imali kunamadoda engisebenza nawo alapha endlini esigodlweni okusigoloza nomasheshe engeke ngicela kubona mangabe ngenzela umuntu izinto ukuthi manje sigoloza nomasheshe hamba size labantu mangabe bizimali abayibizayo wena uzofika ukhala ngalo mali okhala ngayo kunabantu engidlulisela labo ukubona ukuthi ake uhambe uyozama uba nangu engafike kusize mhlambe ngalokho wena onakho ngoba angeke mina ngizothi ngizolana nawe kodwa kube khona umthetho engiphila ngaphansi kwawo futhi manje angisakwenzela into okuyiyona wena ufuna uyithole wena yeah ngiyayithola baba ngiyayithola futhi ngiyacabanga ukuthi nababukeli bayiqonda kahle emakhaya futhi bayizwa nomuntu okwazi ukuthi emayidinga into angene kuyona eyazi futhi eyiqonda baba iziphi izinto abangazi abakuthiwa sebeyakudinga ke manje mhlambe ama details abantu batshela ukuthi okay asihlangane endaweni ethize noma bazokuthola endaweni ethize inombolo izinto ezikanjalo nako Facebook bekwazi ukuxhumana nawe izinto ezikanjalo baba okokuqala nje angiqale la ngibekela abantu ebalazweni udokotela Ngonyama bakwethu akakulandeli labo khona ungathi uzongibuthi mkhulu uzofika nini ngakithi noma ngifuna ukuthi ungilethele angiphosi futhi mina into mangabe uyifuna uyilana esigodlweni ngikhombisa indlela engikhulumisa ngayo udokotela Ngonyama umfuna umlandele page uthi Dr Ngonyama inyanga yesintu uyangithola lapho moya ku YouTube uyangithola futhi nakhona uthi Dr Ngonyama ufike bese uyangithola futhi lapho ke lapho kuzoke ngichazela khona inamba zala ekhaya uyangifonela la uthi 076 70 55 196 076 70 55 196 uma ungayitholi le ufonele le 0799 35 772 0799 35 772 uzongithola la nokuthi ke sizoyibhala futhi lapha escreenini nizobe niyibona nje babukele emakhaya mase sikhulume engxoxweni yethu nizoyibona inamba lapho baba Ngonyama ngicabanga ukuthi uyikhavile izinto eziningi abantu abakulandele epageini lakho abantu emabekudinga bazokuthola uyasebenza babukele emakhaya uyayenza into yakhe baningi abantu asebasizile siyabonga kakhulu babukele emakhaya benginensizwa la engivakasha la insizwe esencane nje ungazi uyibuke kayi hayi insizwa nje esencane but umsebenzi wayo mkhulu sibonga babukele emakhaya siyanithanda valelisa baba ake ngibonge nje nami sengivalelisa ake ngibonge engifuna abantu bekukhumbule laba Ngonyama kuzothandayo ongathandi engisi thatha inamba mabe khona ofunayo thatha inamba ezovela escreenini ungifonele mangabe khona okufunayo mawuthanda mawungathanda uyeke siyabonga salute